uNkulunkulu akubusisa uphile uphuthe uphumelele. Upastor uyochaza amaphupho. Namba yake isenze ngoba uyimember noma ke ungomunye wabantu abaphonsayo umnikelo kule channel. Kodwa uma ukuthi awuyona imember futhi awukase waphonsa futhi awemisela ukuphonsa, iyekelele number uyizibe ngamabomu ube ngathi awuyibonanga, ulalela ivideo kuphela yabo. Sibheka la uPhumlani Mnyando ukuthi ngiphuphe inkomo zisedlelweni ezinkone. Inkomo ezinkone ke inkomo ezimbalabala, inkomo ezimaqabhaqabha, inkomo embaleni eminingi. So ukuba zisedlelweni ziyadla ngicabanga akabingeleli ke nokho. Kodwa ke akaceli futhi nje uyangichazela nje uphuphele futhi bengakusimuntu olindele impendulo ngoba uthe nje ngiphuphe inkomo zisedlelweni ezinkone. That means akalindele ukuthi simphendule ngoba akakuceli ukuthi simphendule futhi akusimuntu obuza uyasichazisa statement kanza kwethu. So kodwa ke sasicela sithi thina kule statement sakhe asiyenze le video yokuthi umphupha nje inkomo ezisedlelweni, uyayibona emadlelo omunye uzothi zisedlelweni omunye uzothi ke sisemadlelweni. Yini amadlelo? Ama pasture. Is a pasture. Yeah, pasture. Ngiyacabanga ukhona elinye igama ngilandinga. So one yenzeka kumphupha umhlambo wenkomo ubophola hluma zidla emadlelweni. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uzochuma uphumelele futhi ucebe uphinde ube nenala emkhakheni wakho. Samuel wesibili chapter 12 verse 2. Indoda ecebileyo yayinezimvu nezinkomo eziningi kakhulu. Kanti number 2, kwesinye isikhathi kumphupha umhlambo wenkomo uPaul uhluma zidla emadlelweni. Lokho kusho ukuthi ngenzeka ungumuntu nje osuke ekhonjiswa ukuthi kumele ube umfuyi futhi uzodlondlobala uphinde usimame ngemfuyo ngoba phela kungenzeka vele lento yokufuya into yakini, into yasekhaya. uGenesis 26 verse 14 wayenemfuyo yezimvu nemfuyo yezinkomo nezinceke eziningi. Amafilisti ayinomhawu ngaye. So kali-ke asenze kanje. Number 3, ngokwesintu umphupha kumhlambo wenkomo uPaul hluma zidle edluleni. Lokho ngabe kuveza ukuthi ngenzeka awukho kumbango kepha kunobumbano nobunye phakathi kwezidalwa zakho. Number 4, komunye umuntu uma uphupha umhlambo wezinkomo ngaba uphawu oluhluma zidle edleleni lusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi izidalwa zingaphandle komuzi futhi azilandiwe, azifakwanga ekhaya. Siyabonga besibheka la ukuphupha izinkomo zidla emadlelweni.